Ya, lapha mfana siyashare it's one kamina, one kawena. Nanti idlala lapha ebotshelwe khona. One kamina, one kawena. Lapha ngifundisa la kusasa ungakhula ungancitshani. Funda ukuthi kuyanikwa kanjani emhlabeni abantu bayanika nanti. Awudle kuhle phela unganiqedeli. Asiqedelani lami ngizabe ngikhavisa. So one kamina, one kawena. One kamina kade. Mama wakho mfana uyakuthanda. Thina sikhula kwangekho lokho. Hanti nana. Ya. One kawena, one kamina. Siyabe sitshintshana. Hanti. Hayi sengiphambanisile isikamina. Ile ibuya kimi. Qala uma ungajahi. Ngabe iround yakho iyabuya, angingabuya kimi sibuya kuwe.